Dumelang namastelo chandi matekwana stela vista ethada kwazi kwamnandi kwaZulu-Natal namhlanje uhlelo sishamnandi sila kwaMashu asinqawanqawene njengemihla ke asabi sodwa siphethe ungqongqoshe wezempilo kwaZulu-Natal noma gogo Simelane. Hello we. Ngiyabingelela Thokozo ukubingelela kubabukeli emakhaya ngibingelele nakubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithada. Hey tada njengoba sila kwaMashu kwesihamba nesishoshovu esikhulele khona la kwaMashu. Baba Miss Durban lo muntu ona udala iDurban seDurban. Hey baba Miss Durban kwabhutshwa. Ilunga ke leshamthetho lesinalo la namhlanje uzindle ecele naye soxoxa nje naye kafushane sikubingele sithobona. Yebo sabona. Absolutely. Unando uxoxa noMiss Durban. Mithina lokho abo Miss Durban. Thina ubengakale mina angeke kushintshe lokho. Cha, ngqongqoshe sanibona la kwaMashu namhlanje awusathu sibeke kwenzakalani kwaMashu namhlanje. Thokozo njengoba ku December nje siyayibe nezinhlelo esiba nazo zokugubha iChristmas nabantu abadala throughout the province. So namhlanje ke sila kwaMashu unyaka nonyaka ke seloku saqala ngo 2019 esiba nabo ogogo bakaMashu sa breaka nje kancane lapha ku 2020 ngenxa ye COVID ngo 2021 sabuya futhi saqhubha kodwa seza sabamemeza silawuthela Nkosi yami sakhuluma nabo singabakhohliwe. Absolutely. So uyabona nje lolu suku ke senzela ukuthi siyazi ukuthi akuyona yonke imndeni ezokwazi ukuthi ngalesikhathi manje ikwazi ukubeka ibhodo eziko. So uma sihleli ke sihlangene nabo kanjena okunye suke sizokwenza ikona lokho ukuthi akube khona phela into abanayo abazokwazi ukuthi bayipheke bafane izingane ezikwazi ukudla sifane nezinye izingane khona amakhekhe lawa kaKhisimusi siyasifuna ukuthi nazo zonke izingane ziwadle lawo makhekhe kaKhisimusi but okubaleke kakhulu ke thina leli thuba esilisebenzisayo njengomnyango wezempilo ukuzokhumbuza abantu abadala nabantu abaku chronic medication ukuthi iholiday ngempela uKhisimusi ngempela kodwa alikho iholiday lamaphilisi alikho iholiday letreatment sizoba kumbuza ngaso sonke isikhathi ukuthi hlalani niqhubeke nechronic medication. Sikusho lokho ngoba in the past few years bese siwabonile ama cases ukuthi naqala uJanuary sibona abantu abaningi sebegula ngenxa yokuthi ngesikhathi sika December bavele bangaqhubeka namaphilisi ogogo nabehamba beyovakasha einganeni zabo noma beyovakasha emndenini abanye bawakhohlwe abanye bavele bawayeke nje bathi hayi ngoba uKhisimusi kusho nasemaphilisini uKhisimusi. So sizogqugquzela lokho ukuthi cha noma ngabe ubani oku chronic medication noma uKhisimusi noma uGood Friday noma ama Easter amaphilisi nje siwaphuza ngendlela efanayo. Sikubona namhlanje kuhamba nelunga lesishamthetho ngabe kusho ukuthini lokho ukuthi ke kuhamba nelunga lesishamthetho. Well sine wonke amalunga esishayamthetho ayaye abe nendawo ayisebenzayo le ndawo ibizwa ngokuthi constituency office. Uyakhumbula ke ngesikhathi siloku sibuyele eDumbe nathi ngangihlale ngichaza ukuthi iDumbe iconstituency office yami engayinikwa uANC ngoba phela ngiyilunga lesishayamthetho likaKhongolose. So uANC ke naqala iterm ilunga nelunga elihleli esishayamthetho elihleli esithini kaANC liyaye athu ANC wena ngikuthuma ukuthi hamba usebenza nalo umphakathi wale ndawo. So kule ndawo esikuyona ke kwaMashu ilunga lesishayamthetho elithunyelwe uKhongolose udadewethu uMrs Cele uzinhle Cele okuyena ke umele uKhongolose la osebenza kwiconstituency yakhona. Na umama uCele ke uyena besisebenza naye kusuka ngo 2019 ukuthi sisebenze nabantu bakaMashu. Cha mangicela ke sihlale vele kuwena ke siyakubona njalo usiqoqelo gogo begcwala ihholo bethi mpo njengoba begcwala ihholo namhlanje ithini lento yokusebenzisana kwakho nabantu abadala ubalethele ngisho isibhedlela mase kufike lesikhathi. Singakaqali nje lapho mabhiza sicela ukubonga uhulumeni kaANC yolidwa uComrade noMagugu ngokuthi basakhele kaMashu most beautiful hospital ekuthiwa Dr. Pixley kaIsaka Sam. We know ukuthi nibe naso isibhedlela kubantu you went nakhuluma ngako Pixley but it cannot be that masila singakhulumi ngemall yesibhedlela. A beautiful hospital. Siyabonga kakhulu uhulumeni kaANC for that. Njengoba ke eseshilo uComrade noMagugu ukuthi every December uyasilethele isibhedlela kubantu. Sibonge the trailers of things ezila ngaphandle esikwazi ukuthi ogogo because ogogo sometimes they are unable ukusondela kuma services ethu.
So mangabe sibalanda kanje emakhaya sibaletha beze bezo-check-a i-BP, ushukela, amathobu bona odokotela, be-check-a amazinyo, babe bakhohlwa abantu abadala uku-check-a amazinyo namehlo. But nje every time maku-December siyambonga kakhulu uComrade noMagugu ngokuthi eze nesibhedlela sikwazi ukuthi sihlale sondele eduze kwabantu abadala because uDecember vele phela suke December thina abanye abantu abasha so sebumnandini siyaphuma sibakhohle so kubalekile ke sesizwe nje abantu bekhuluma into engekho bethi ANC fix izocampaign. It's not true. Since 2019 thina lokusingelile nje office la every December COVID sakhuluma samba street by street sikhuluma nabantu sizokhuluma nabo ukuthi no iCovid iyabulala abantu abaphuma bayojova sibagqugquzela sibatshela nezinye indle sangazi nezinto ezinkulu mina zaka health ukufundiswa yiyo absolutely health nechat yakhona. Thank you. No ngiyazi ukuthi isikhathi sa Christmas lesi ungaba nomlayezo obufisa ukudlulisa kubantu abadala kodwa nje nabantu bakhona ke la kwaZulu Natal njengelunga lesishamthetho. No. Firstly, sifuna ukudlulisa umlayezo ukuthi asinakekela abantwana. Kunento enzima abantu beqhamuka from all over bezojabula eThekwini bafike ema-beach ethu bafike bangayinakekela ingane. Let's take care of them. Let's take care of women. Siyazi ukuthi uphuzo liyamenza umuntu wesilisa sometimes abe nolukuluku. Siyacela kwehle into yokulimaza nokubeka isandla kubantu besifazane nabantwana. I-issue of gender-based violence is very close to our hearts and silwa kakhulu KwaMashu. Thina sihambe inkantolo uma usuboshiwe nje kade ubeka umuntu wesifazane isandla inkantolo lesesiyaziwa lela eNtuzuma asiyifuni leyo nto. So sifuna nje kube uChristmas omuhle onokuthokoza okukhulu onokujabula abantu bajabule babe happy ngaso lesi sikhathi esika Christmas bese sithi sicela abaqhubeke nokurejistela ukuvota ngoba siyovota ngo2024 siqhubeka nento esayenza ngo2019 njengoba sisho sihleli nabo. Yes, absolutely. Kuhlale kumnandi nje ukulalela izwi lakho ngoba waba uMiss Durban. Ngese kulokhu ngithi awuqhubeke nohlelo kodwa ke ngoba uhlelo lukaNgqongqoshe sengiyakunqinda amandla. Cha Ngqongqoshe ngiyakubona izibhedlela lezi zabantu abadala ngalesikhathi uyewugadla endaweni eningi kungenzeka kube ukuthi sisekhona esinye esizokubona uyakusona nje maduze nje obwadula KwaMashu namhlanje. No siyabonga Ntokozo. Impela esokuqala nje esilandelayo ngeviki elizayo sizobe sisedumbe ophuzani e1 8 lapha engiqhamuka khona kuyobe sekukhumbula ekhaya ke sobe sesenza uhlelo lukakhumbula ekhaya. Elisilandelayo sizoba sendawana ukuwadwani wasemzimkhulu lapho kukhona ilunga lesishayamthetho noma ilunga leParliament udadewethu ufikile emasiko naye othe ngoba kade sasizokwenza lo msebenzi naye ogogo basendawana uyacela ukuthi balithola ithuba lokuthi babone isibhedlela kubantu because ilapho ke sizobe sikhona. So lo December ubhizi kakhulu noma izibhedlela zizobe zimbili ziningi ezinye inhlelo futhi esizenzayo sesathatha isinqumo ke Ntokozo ukuthi noma ngabe siyokwenzani lapha esiyakhona kodwa isibhedlela kubantu asingashiye umphelekezeli ngoba abantu basuke bekhona abantu bendawo basuke bewadinga ama services. Cha Ngqongqoshe sikule ndawo le isondelene kakhulu Mashu noNanda neNtuzuma neNdwedwe kanti sike sezwa engazuthi ke kube kukhulu ukuhlaseleka kwabasebenzi kule ndawo le. Ngiyafisa nje ukusithatha usibeke ukuthi ke nikuphi manje nalolo hlelo lokubhekelela le ndawo ukuthi ke abasebenzi bayahlaselwa lama bephumile bosebenzi kakhulukazi laba abasebenza emphakathini siyabona njalo behlukumezeka senikuphi ke nohlelo la khona ukubhekelela lelo daba lolo. Well sasishilo last week Ntokozo ukuthi uhlelo lwethu oqala nje sizomisa ama services kule nyanga absolutely aphumayo indedwe yonke okusho ukuthi abantu umphakathi uzoaffecteka kakhulu kodwa ayikho ioption esinayo ngoba abasebenzi bezempilo nabo impilo zabo zibalekile nabo kufuna sibe nayo indlela yokuthi sibavikele so sisehlolweni ke lokuhlala sihlele ukuthi uma kufika uJanuary uma siqhubeka nama services sizoqhubeka kanjani ngoba kuzosho ukuthi kufuna sithola indlela yokubavikela so sisafuna leyo ndlela. Ngqongqoshe masilalela uhlelo la olufika no-WHO bathi ukusabalalisa indaba ezamampunge noma engasiwa amaqiniso kuyicala elingalidirector umuntu aboshwe kuye kube nzima ke mawusubona abantu labayibiza
ngabaholi bomphakathi nabo benza izinto ezinjalo. Kunomunye kwabaholi othathe istory sesinye seyibhedlela wafaka isithombe engasiso sakuleso sibhedlela wazama ukusabalalisa udaba ngendlela engasile iqiniso ukuthi fake news. Okuthiwa uWHO uthi icala libomvu kabi ukwenza into efana naleyo. Ungathini umlayezo oqinile kulabo abazosebenzisa lesikhathi samanje ukuzama ukudunga noma ukufaka inhlese yamanga emphakathini ukuze befeze inhloso zabo? Well, okokuqala nje ukusebenzisa isithombe sesibhedlela nama patients kuyinto illegal. Ngoba i-patient ne-patient inelungelo lokuba protected. Linelungelo lokuthi livikeleke. Lapho lisuke likhona. Manje uma kuzoba khona umuntu ozothatha isithombe swabantu bebonakala asiveze nje asipampashe ku-social media wonke just because efuna ukuba popular yena noma ezama ukuthola amavote kuba yiproblem. Kodwa ke phela siyamazi vele umuntu onjalo umuntu owajwayele nje amanga. Negama lakhe ngoba ubelibhalile lapha mhlawumbe nengqongqoshe ungalisho. Hayi ngeke ngize ngimpopularize akayideserve leyo nto from where I'm standing. Esifisa ukusho nje kodwa emphakathini ukuthi izinto ezibhalwa osopolitiki abangaziwa nabangaziwa ukuthi bakhethwe ubani nabahola abantu abawu10 iproblem abantu kufuna bazigade lezo zinto bangazinaki. Uyabona nje ubhale into yokuthi eSt Mary's esibhedlela akunamanzi. Hawu Maphisa bekwenzekile impela ukuthi amanzi bengekho. Kodwa amanzi ipipe eliqhumile akusipipe lasesibhedlela. Ipipe lomphakathi wasePine Town. Manje uma amanzi engekho awekho kwi-population ne-community yonke. Kodwa uma uhulumeni waseThekwini awuzange uvela uthi ipipe liqhumile ebesuhlala emuva. Uhulumeni umasipala waseThekwini ubambisene nomphathi wesibhedlela babe nohlelo lokuthi amanzi alethwe esibhedlela afakwe emathangini. Sinamathanga amakhulu kule ibhedlela zethu Ntokozo. Amathangi amakhulu ngendlela yokuthi uma ufaka amanzi khona uyakwazi ukuthi kuphele u4 days 5 days usawasebenzisa. Lawo manzi lawo afake emathangini uma sefakiwe nje segcwele avela angene empompini kube sengathi ayikho inkinga yamanzi. So umasipala ke waseThekwini ulenzile lelo hlelo wenza show ukuthi ama water tanks ayafika azogcwalisa itank yethu leyo and ibigcwele. So iplan is a comprehensive plan. Isibhedlela sona sathenga amanzi okuphuza so that ama patients akwazi ukuthi abe namanzi okuphuza. La manzi lawa lethwa ama water tanks asetshenziswa ukugeza asetshenziswe ema toilet. Isibhedlela sathenga amanzi awo okupheka namanzi ukuthi abantu baphuze. Uma sephelile lawo okupheka amanzi sikhona isibhedlela seduze bebephekela khona. So ku unfortunate nje ukuthi lo mfowethu ufuna into yokuthi ahamba yo campaign afune zonke izinto. Kodwa ke phela njoba ngishilo ngeke ngize ngimpopularize akadeserve ukuthi Silazi igama ngesilisho. Awu bakithi mina ngithi ngizokwenza lidalule njengoba akufuneke sandise indaba ezamampunga ekakuchazi masilokhu siyicoba ngokuthi absolutely. Cha ngqongqoshe ngiyazi ukuthi uyaphuthuma futhi ke ziningi izinto ezikuhlalele lapho niyangqongqosha kodwa ke sesikuyinto ye-festive season njengamanje uma ungasipha nje umlayezo Nkosi yami siyazi ukuthi uzolokhu usigadlela nje ngayo ugadla ungathini umlayezo ngempela sikuyi-festive season abanye abantu bayaphuza bayashayela benza ini kodwa ungathini umlayezo wakho ngesikhathi? Well okokuqala nje ilokho ukuthi abantu abakwi medication siyacela ukuthi bahlale emaphilisi nabo. Sikhuluma ngawo wonke umuntu okwi chronic medication. Sisho abantu abaphuza amaphilisi esifo sikashukela, abaphuza amaphilisi eBP, abaphuza amaphilisi ehypertension, sifo sokuwa, ama-ARVs, everyone okwi chronic medication siyacela ukuthi abantu bakithi baqhubeke bahlale kuwona ngoba siyayisibona nasekuJanuary abantu abaningi sebegula ngokuthi kuyabonakala ukuthi bake bama ngesikhathi sokujabula. So sithi abami impela isikhathi sokujabula ngempela kuDisember and kuyajabuleka Ntokozo utshwala bungekho. Uyabona nje abantu abakwi chronic medication nabo baye batshela ukuthi ungahlanganisi amaphilisi notshwala. Abantu abakuma ARVs siyacela bangahlanganisi amaphilisi notshwala ngoba lokho kwenza ukuthi amaphilisi uma sengena emzimbeni angabe saba nawo lawa amandla okufuna ngabe abanawo bese kube sengathi amaphilisi awasebenzi kanti ngoba amaphilisi uthi na uphuza iphilisi kunokuthi uphuza amanzi bese uginqa ubaginqa iphilisi ngobhiya kufanele kwenzeke lokho ngoba waginqa iphilisi ngobhiya kusho ukuthi unqanda amandla amaphilisi. So siyacela ukuthi nalabo abakuma medication bangaphuzi utshwala bebephuza amaphilisi ngoba bayaye batshelwe ukuthi uma usuqale le ndlela
sicela ke ukuthi unciphise ngapha ngoba uma unganciphisi kuzoba nenkinga. Okwesithathu, asinayo inkinga yotshwala kodwa siyacela ukuthi abantu bakithi banciphise indlela abaphuza ngayo utshwala, singabu-abuse utshwala ngoba uma bu-abuseka utshwala bu-affecta iy'ndlela ey'ningi esiphila ngazo. Uyabona nje emgwaqweni siyithola siba ney'ngozi ey'ningi ngoba abantu bavele bangena emotweni eseshayile athi hhayi le yami imoto iyayazi indlela ekhaya, ngizoyibona sengifike ekhaya. Avuke ekuseni umuntu eyiqhenya athi angazi ukuthi ngifike kanjani, kusho ukuthi ngi-blind, kanti uhambe eshayisa abantu la endleleni. Njengoba engazi ukuthi ufike kanjani, akazi ukuthi bangakhi abantu abashayisile. Njengoba engazi ukuthi bangakhi abantu abashayisile, kusho ukuthi thina emnyangweni wezempilo nembhede extra okufuna sikwazi ukuthi siyiprovide for abantu ababulawe umuntu okade ephuza ngenkani noma abalinyazwe umuntu okade ephuza ngenkani. So ukuphuza nokwehlisa ukuphuza ngokweqile kuyas-affecta thina emnyangweni wezempilo ngoba we end up si-treat abantu abaningi begula belimele ey'bhedlela ngoba ngenxa yey'ngozi. Ukuphuza ngokweqile futhi kwenza ukuthi even ey'ndaweni zokujabula abantu balimazane bagwazane ngoba baxabene, kanti sekungathi ingxabano inkulu kakhulu, kanti hhayi ingxabano encane nje, but ngenxa yokuthi umuntu usephuzile azakhiphe ummese bagwazane. Sithole sekuwukuthi nje abantu sebelimele. Uyabona nje ngomhla ka-1 ngonyaka odlule sathi siyobheka iy'ngane laphana eHerigwala Hospital sinondunankulu, sahlangana nomunye umfowethu ohamba nesithandwa sakhe bephushana nge-wheelchair. Omunye akakwazi ukuhamba ugxiza igazi, naye lo phushayo ugxiza igazi. Bayabuza ukuthi nilimazanephi, abazi ukuthi balimelephi, abazi noma ibona kade belimazana, kodwa uyabona futhi ukuthi busasele utshwala buseliwe. So uyabona-ke indaba yotshwala iyi-problem kakhulu. Okokugcina, uma ngabe uphuza utshwala uzuphuze weqisa, ikakhulukazi kulesi khathi samanje, ithuba lokuyithola uvuke embhedeni ongawazi liningi kakhulu. Uyabona ithuba nje lokuthi uvuke uyintombazane yakwenu, uyintombi yakwenu enhle, ungawazi umbhede ongene kuwona ukuthi ufike kanjani. Liningi ithuba lokuthi uyisizwa yakwenu uvuke eduze komuntu ongamazi nongazi ukuthi ufike kanjani kwenu likhulu kakhulu. So siyabacela abantu bakithi ukuthi abanciphise la utshwaleni ngoba uzowazi umbhede ovuka kuwona, futhi uma ungawasawazanga umbhede ovuka kuwona, amathuba ukuthi uzivikele ngesikhathi nijabulisana, ngesikhathi ningezwa ngoba phela nizwanga ngithi benidakiwe nobabili, ukuthi uzivikela kanjani, amathuba ukuthi uzivikele mancane kakhulu. Ebese-ke ngoSeptember siyithole sesinokhisimuzi thina, ingane ebizwa ngokhisimuzi ebingahlelelwanga, esingayazi ukuthi ifike kanjani, mhlawumbe singayazi nokuthi ubaba wayo ubani ngoba besingazi ukuthi besikuphi. So kubalulekile-ke ukuthi siyigade ngaphandle kwengane. Abanye bayithola beze beyithole nezifo ey'sulelanayo zocansi because akakwazanga ukuyivikela ngoba ubedakiwe noma ubedla ama-drugs wangakwazi ukuyiprotect. So zonke lezi zinto uma zi-abuswa zigcine yifikile kuthina emnyangweni wezempilo. Thina sifisa emnyangweni wezempilo ukugada omama nabantombazane akade sekuhlelela ukukhulelwa, sibheke bona. Sigade omama nobaba abagulayo nje abadala, chronic medication, sigade bona. Asibathandi kakhulu laba okubukeka sengathi ibona abayilandela iy'nkinga. Ngeke phela sibaxoshe ophutha liyenzeka, ngeke sibaxoshe, kodwa siyafisa nje ukuthi uma ukwazi ukulivimba iphutha livikele phela. Cha, inzima lento ayiphatha ungqongqoshe manje yona ishaya kahle kwabanye ifika kabuhlungu, kodwa injalo nje. Uyabona impela baze besho ithini ibhulbod yenu ithi isikuni siyabhayizisa. Uyabona labaphuza amoto naye uphuza bathi akabazi utshwala lo. Bangilalele nje ngikhuluma kanjani uyabhayiza no. Kodwa injani ini isikuni siyabhayizisa. Usho njalo ungqongqoshe unyaka uqala. Kodwa cha usebenzile le message ngqongqoshe ba siyababona abantu abashaya isikuni bencipha kakhulu kwaZulu-Natal. Ngibone ngey'nombolo kuthiwe makubala ukuthi abantu babona kanjani bathi iy'namba zehlile zabantu kwaZulu-Natal. Futhi-ke message ifikile, abantu banciphisile. Hayi amnandi kakhulu, imnandi le message kakhulu. Cha sikhulule ngqongqoshe ba ngiyazi ukuthi mningi umsebenzi onawo sizolidubula
uyodula nje uhlelo kodwa kubahlungu mawusuku ungasekho sesisele sodwa kodwa ke ngathi uAmashu usafuna ukukhuluma before sami uAmahle ufuna ungena akhulume ngaphambi kohamba akasondeleke uAmahle uzomdedela ilunga elihloniphele leshamthetho mayevule lo ngqongqoshe uyezwa ukuthi ke kusuke kufuneka ngempela asondele angene ngaphakathi cha ngqongqoshe ukukhumbuzisa nje abalaleli emakhaya igama lohlelo KZNHealthChatDotGov.za silishap khoma namhlanje sila kwaMashu esinqawanqaweni uAmahle Dlamini leyo esizongena naye njengamanje muphi usemoyeni sawubona usemoyeni yebo njani ngikhona izwi lakho la sound ngathi ulanje nawe egcekeni ngilaba makhelwane absolutely ngiyakuzwa ukuthi useduze awusathi usibeke Nkosi yami uthini okwakho umbono nokubuza okwami ukubuza ukuthi njengoba lethe isibhedlela kubantu nokufisa ukwenza i-PrEP ngisuke ninawo ama-resources ngithatha isikhathi esingakanani ukuthi no-result ubuze kumuntu oright kakhulu ngoba hayi usiyakwazi ngisho ukuyishaya ungqongqoshe nange kubuza ukuthi uyabenza ne-pap smear lapha esibhedlela kubantu futhi uthatha isikhathi esingakanani mawubashaya i-pap smear lena no siyabonga kakhulu kuAmahle definitely siyayenza i-pap smear lapha esikhona and uma ngabe uzokwenza i-pap smear ama results ayathatha close to 10 weeks kodwa ke odokotela noma onesi odokotela no nurse bayakwazi ukuthi baku-advise ukuthi uzokwenza njani kodwa uhlelo loshesha kakhulu alithathi even u10 minutes nje ukuthi sikwazi ukuthi sikuteste siyayisibacele ke abantu besifazane ngempela ukuthi abakwazi ukuthi beza bezotest absolutely cha ngqongqoshe ke njengoba bese ngishilo ukuthi ngizohamba ngikukhulule mase ke kufike sona lesikhathi sibonga kakhulu ke kuAmahle Dlamini bengithi mina ungijoyina khona la kanti usemoyeni umbuzise ke umlalelo wesekhaya 0767047493 0767047493 inombolo yethu le ongakwazi ungene kuyona emoyeni ukwazi ukuyitika ngodokotela esuke sinaye noma yena ungqongqoshe uqobo kodwa ngoba sesizomkhulula ungqongqoshe ngizocela ukuthi sisuke ngejubani ke selapha ya kudokotela wethu esimkhonze kakhulu uThabane Nkwanyane ngiyathemba ukuthi igama ngilisho kahle nesibongo phela ngisiwa la eSouth Africa manje ngeke ngihlala phesheya ngilamagama ngibuye ngobheda uma ngiwashaya kodwa ke kuyabonakala ukuthi uKhisimusi Maphisa nawe uphinda uthi nje kancane absolutely uthikimazeke kancane uthi thizi kancane ayimanje nalento esiyidla uma kuKhisimusi lezi ke kade ayikhuza ungqongqoshe esesoyiyeka manje nawe uyiphatha lapho kanti ngishaya eduze ukade kwazwela la eceleni kwakho cha dokotela sikunika ithuba ke lokuthi usitshele ukuthi ubani wakabani kuphi cha ngiyabonga ngibingelele lo ngqongqoshe wakethi umhlonipheki nomphathi wehlelo nguDr Nkwanyana mina uThabane Nkwanyana nguyi-registrar medical registrar kwa-internal medicine kusho internal medicine odokotela abakhuluma abadila nezinto zangaphakathi amagazi ama-test yonke into ekubonakala ukuthi kwenzakalani ngaphakathi okungasiyo nje into yangaphandle kuphela absolutely cha dokotela ngiyajabula mangizolo dokotela abasebasha njengani ngoba niyakwazi ukuthi nisondezele yonke into sike sabona iy'ndawo zaseMaritzburg nakwezinye la eThekwini kunokuhlasela kubantwana u-chicken pox manje komunye uzoyibuza ukuthi ke ngabe uyini u-chicken pox ngoba sithi mase sibona isifo ngathi siyangena kubantu abaningana bese siyafisa ukuthi baqwashise abantu ngaso uyini u-chicken pox ya abantu abaningi bazowazi u-chicken pox ukuthi isifo esidala kakhulu ngathi sonke nje nabantu abadala ngisho kunathi isifo abakhula sikhona okuyisifo esibangwa igciwane kuthiwa ama-virus ke maningi ke esinawo emhlabeni ngicela uzokwazi esiqeda ukudlula kulo nje kulezi minyaka edlulile le COVID-19 okuyinto ethi mayisingene egazini okwamanje ama-virus ke wonke awanalo ngathi i-cure noma into okuyilapha ukuthi aphume egazini kusho ukuthi kuyenzeka ukuthi likungene emzimbeni kokunye mhlambe liyipholele kokunye likugulise kodwa ikhathi eningi njenge-chicken pox nje iyaye besihlala egazini isikhathi esiningi iyakwazi ukuthi ibe yisifo esihlasela abantwana abancane abahamba isikole kakhulu ngoba izona ndawo ezi-overcrowded ezinabantu abaningi kodwa siyayisikhatheze kakhulu ngakhona ukuthi uma isihlasela abantu abadala noma uma kuwumuntu mhlambe onesimo noma isimo somzimba wakhe
noma unesifo esithize esenza ukuthi sicindezele amasosha omzimba. Oh yes. Mhlawumbe ke ithelelana kanjani ngoba ngeke ngibone nalokuthi mhlawumbe ngathi ibonakala kanjani uqale lapho ibonakala kanjani emzimbeni mawukuthi ke sekuyiyona ngempela ibisithelelana kanjani idlula kanjani lokho okuthelelana. Yeah, ama-viruses amaningi acisha athi ukufana ngendlela adlula ngayo. Either mhlawumbe into eyiphefumulile, kusho ukuthi njenge-chicken pox nje, kusho ukuthi isemoyeni. Uyakwazi ukuthi emoyeni nje umuntu onayo uma eyiphefumulela kuwena use-close contact, nawe usuyayithola. Ayingozi-ke kanti le nto. Yeah. Mina bengithi phela niyathintana nigudlane bese nithelelana. Uyayithola nje nangokuphefumula i-chicken pox. Iqala kanjalo bese-ke iba ne-stage-ke ukuthi uma ingena nje kumuntu, iyangena ukuthi ingene ekhaleni emlonyeni noma uthi uyiphefumule bese-ke ithe insukwini mhlawumbe uma ithatha iy'nsuku zayo 3 to 5 days bese kuvela iy'londa emzimbeni. Yeah. Lapho-ke abanye abantu abacabanga ukuthi la esi-infectious khona ukuthi sikwazi ukuthelelana khona. Lapho siyaye sithi khona funa u-avoid-ke i-contact nokuthi mhlawumbe benze sure ukuthi kune-hygiene kahle nokuthi umuntu abe-isolated. But isikhathi esi-dangerous kakhulu esiyenza ukuthi ibhebhetheke ngale ndlela ebhebhetheka ngakhona i-virus ukuthi kakhulu itholakala la abantu besephefumulelana bengakayiboni ilonda. Because kulula uku-avoid umuntu oneyilonda. Kodwa umuntu mhlawumbe uphethwe iflu kancane nongathi uyathimula nokukhwehlela kokunye uthola awukunaki lokho. Uyazi wayichaza kahle-ke ngoba isikhathi esiningi uthola ukuthi umntwana uye esikoleni abuye naye ekhaya kulokhu kuphefumulelwana-ke kuphefumulelwana. Kodwa after 3 days siyabonakala lokuvumbukile makubalekwa-ke endlini-ke manje bembophele ku-ceiling board omunye kuthiwa hayi siyaku-isolate mfasele lapha phezulu kanti sekulate ngaleso sikhathi. Ya yona isifo esithe sithi ukuhluka kancane kwezinye that kule school going age abantwana o5 to 10 years 14 years noma less than before mhlawumbe ama-teenagers and all that ila esi-safe khona ukuthi ungasithola khona if you were to choose. Ngoba uyakwazi ukuthi ngaleso sikhathi strong immune system yakho strong uyakwazi ukuthi usithole kwezinye ingane usifight off siphele. Siyazikhatheze kakhulu uma sizokuthola usumdala kusho uma ungayitholanga i-chicken pox usemncane usuyithole umdala ila eba ingozi kakhulu. Hey usho kahle ngoba thina le emakhaya hayi sasike sivuke nje sigcwele ngisho amehlo i-chicken pox uyibona cha ibonakala ngani emzimbeni ngingaze ngisho kunye mina sakhula kunozagiga kuno-chicken pox uphenyane zonke izifo ozagiga yonke sasigonywa yizo thina izifo kodwa-ke mhlawumbe-ke sibonakala ngani la emzimbeni ukuthi cha sekuyiwo-ke lo chicken mhlawumbe uma kusaphefumulelwana yini ungayigada mhlawumbe uma kuthi sesivela-ke njengoba usho ukuthi sihamba bese siyavela nasemzimbeni kuba yinto enjani ngoba lukhona phela notwayi khona amathumba khona naloke lokhu amaphupumuzo ongathi kushilo kusuke kuvela uma unawo i-chicken pox kodwa omunye uzodideka mhlawumbe usebona untwayi athi i-chicken pox ungawuhlukanisa ngani ukuthi ubona kanjani emzimbeni cha u-chicken pox lo. Yeah, kusho ukuthi umuntu uma kusanda kumthola kuyenzeka nje mhlawumbe njengama-flu symptoms ungakhathala ungazathi uyathimula mhlawumbe i-sore throat kungathi buhlungu emphinjeni. Worst case scenario kuyenzeka ukuthi yehlele emaphashini bese kuphathisa pneumonia nakhona kuyenzeka ukuthi mhlawumbe severe case. But ikhathi eningi ukuvela ilonda esingathi i-rash kahle kahle vela amaqhuqhuva qale emancane angaqala esiswini aqale emzimbeni anyuka bese ebusweni abesekhanda umehluko wawo le rash yakhona uyakuthi mayiqala bayi-rash engathi uhoye kancane bese bangathi banamanzi phakathi bathi abaye bethi ama-vesicles so ukuthi ayibona i-rash kodwa enamanzi phakathi okuya kube lula ukuthi umuntu bese yayiqhumbuza le rash mhlawumbe bese ivuleka bese kuba la ethola khona amanye ama-infection-ke futhi besenza iy'londa ezi-even worse so yaba sesiswini bese ebusweni besekhanda yaba nasey'nqeni nawo wonke nje umzimba bese nakhona emehlweni futhi nasemlonyeni kuyenzeka ukuthi ingene okwenza ukuthi nakhona ikwazi ukuthi ithelelana ngokushesha. Mhlawumbe-ke into yokuqala ekufuneka siyenze mase sibona-ke umntwana ukuthi-ke engazi ukuthi nayi le nto iyavela yini ekufuneka siyenze uqala kodwa nje ucela ngaphambi uphendule sithathe nangumlalelo osemoyeni sithi usemoyeni sawubona igama izimele from eFryhead. eFryhead eFryhead bayaphila abantu efilidi awuyazi awu bakithi nangu udokotela ubuthini wakho umbuzo ukubuza kwakho bekuthini nangu udokotela no bengathi nje ngizokuthola
ukubaluleka kakhulu. So siyazibona bese ukubona ukuthi Awu, ngiyaleya. siyabonga ebaqulusini efilidi uthi nje kubonga okuncane kubonga okukhulu. Usho njalo ushayele lo culo nje uthi uyabonga uphakamise ubonga. Siyabonga kakhulu dadewethu. Absolutely. Uyayizwela ke dokotela. But le information oyiletha iyabageza, iyabaflasha. So ke bayakubonga dokotela. No usasitshela ke mfowethu ukuthi ke kulombuzo bese ubuzile. Yeah, so into besayisho ukuthi ngendlela ethelelana ngakhona nokuthi ungenza kanjani uma uthola ukuthi seyabonakala. Ngokwenhlanhla ethize mhlambe ngendlela esifo kuyisona, isifo esiyaye singabi esigulisana kakhulu. Uma ukuthi awunawo lama risk nje ukuthi mhlambe njengomuntu osemdala nanokuthi mhlambe umuntu ophila nezifo ezithize ezicindezela amasosha omzimba wakho. Isifo nje siyaye ukuthi most of the people bayasithola ukwazi ukuthi fight off 5 to 10 days siphele ube right emva kwalokho. So ngasho nje ngokungananazi ukuthi mhlambe singasho ukuthi 80 to 90% of the population even all over the world have had chickenpox. Absolutely. Yeah, so into eyenzakalayo siyayithola sisebancane ibanga izifo engathi zibakambili ke ngoba kuthiwa nje i-varicella zoster leli virus leli elenza i-chickenpox ukuthi varicella zoster. Yes, i-varicella okusho ukuthi uma ngibika umuntu manje khona mina mfowethu varicella zoster. Abona umuntu hayi ngihamba naye. Yeah, so i-varicella ile ekuthola ekuyi-chickenpox ekuthola useyingane. Bese ukuthi khona enye bethi zoster le second part ukuthi zoster iyona ke kuthola useyingane ihlala emzimbeni iminyaka. Yothi ke sula ko 50 60 years old usunezifo ke ezinye oshukela o diabetes old age maybe noma HIV bese siyavuka sesivuka lapho ke sekuthiwa yibhandi isifo sebhandi okuthiwa iherpes zoster okusho ukuthi uma une herpes zoster nje usuke wawune chickenpox usemncane bese ukuthi mawusumdala sekuyiherpes zoster ibhandi. Lazima uyichaza nali ibhande le herpes zoster khona linakho ukuba ukusha sa chickenpox. Mawusuyisho ke isiya ukusengiyayibona ukuxhumana kwayo. Hey, uyabona ke isiza lapha into nabangani abawodokotela. Buka nje mina ngazi izinto ezinkulu kanjani. Ngazo herpes zoster. Lethena lokuqala. Varicella zoster. Bafuna ikhema kanjani into yazi impela ubawudokotela inkinga. Ukhema onke lamagama. Zoster. Kodwa ngabona ukuthi kuthiwa ekugcineni nogibela ibhayisikili. Absolutely. No mfowethu ke mhlambe umlayezo ke ongagcina ke nuthumela emakhaya njengamanje. Njoba sike sabona ngathi siyavela lapha nalapha. Ize noma singakasho ukuthi sesibhebhethekile kodwa siyavela lapha nalapha. Ungathini umlayezo ke kakhulukazi yakuthinta nokugoma into yakhona kumele beqiniseke ukuthi bayigoma izingane. Umlayezo wakho nje ungathini ongawubhekisa emakhaya. Engakusho ukuthi ukuba khona kweCovid ngicathi kuningi into ekusifundise zona. Indlela nje efanele siphile ngayo. Okungasiye indlela okufanele uphile ngayo ngenxa ukuthi kune virus ngenxa ukuthi kube nesifo. Yabona nje ukujwayela nje ukuthi uhlale ugeze izandla, uphathe sanitizer nokuthi nabantu nawe minimize contact ube mhlambe ube in contact with umuntu omaziyo ukuthi mhlambe akaguli all that. So avoid strangers, hygiene, good hand hygiene. Nanokuthi ke sidle ukudla okunomsoco ngicabanga ukuthi ungqongqoshe kwabala lapha ukudla okunezithelo okunomsoco okuzosenza ukuthi sibe nempilo strong. Ilokho nje kakhulu ukuthi ama precaution nje lawa vele wempilo ukuthi sihlale siclean sihlale sigeza senze sure ukuthi siyazi isolate laba abathola sebenaleso sifo lesi bangaqhubeki phela nokuthi bethelela abanye. Bas isolate benze sure ukuthi bavikela laba abanye abangakasitholi isifo. Dokotela wethu kuleyo Thabani Nkwanyana okuyena kade sisondezela indaba ye chickenpox. Sikubonge ngesikhathi sakho osiphe sona. Kumbuzo umlaleki lapha ekhaya igama lohlelo KZNHealthChatDotGov. Hey silishaka kahle kamnandi kakhulu namhlanje sila eDurban KwaMashu namaphethelo. Sihamba kamnandi ke namhlanje ngizoswa ngejubane ke sengibheke lapha ya kudade wethu uNonhlanhla Masondo oyi Deputy Director Clinical and Programs eThekwini District. Wena wase Durban. Wenza ngani ukuthi usebenze eThekwini? Thina sisebenza yonke KwaZulu-Natal wena uyisebenzela nje eThekwini. Itheku likhulu lingangayo yonke KZN. Hayi ke angifuni isiphikisane ngoba mina bengathi nongoma omkhulu. Kodwa ke dadewethu awusitshela ubani okabani wenzani la eminyangweni. Igama lami nguNonhlanhla KwaMashu. Absolutely.
ngokuzalwa ngaseBergville kodwa ke ngakhile eThekwini ngiyasebenza eminyangweni wezempilo Absolutely. njengo deputy director wama clinical and program so kusho ukuthi ngibhekelele ukusebenza kwama clinic kanye nemisebenzi ephakathi eyenzeka ezikhungweni ngiyabonga No, sinohlelo la eminyangweni elidume iSouth Africa yonke ngo-CCMDD kodwa la KwaZulu Natal ukulisondeza kubantu sabe sesithi ikhemisi eduze nawe ngoba sasifisa ukuthi abantu beqonde ukuthi ke sikhuluma ngemithi la mhlawumbe uma ungamsondezela ke umuntu liyini ikhemisi eduze nawe sikhuluma ngani lapho ake ngiqale kanje Ntokozo umnyango wezempilo is very big on access to healthcare services ne-quality yama services adeliverwayo ezempilo so kutheke izikhungo zethu zindala zakhiwa kudala zincane kodwa ngokushintsha kwezinto abantu banda bebabaningi nezifo zanda ziba ziningi zingena abantu abaningi imtholampilo yethu noma izikhungo zethu zaba zincane zase ziyaqinana phakathi so lokho compromise equality yama healthcare services akhona ngaphakathi so umnyango wezempilo usuyabona ukuthi konje singenze njani ukuze siyilungise lento kwase kuphuma lolu hlelo ke lika CCMDD ikhemisi eduze nawe isebenza kanjani ke ikhemisi eduze nawe inhloso yalo kuqala ukuthi abantu sisondeza ikhemisi eduze kwalo ngoba kubonakele ukuthi abantu abaningi abacinanisa ama health facilities yilabo abanezifo ezibeleselayo abaningi babo sebecontrolekile izifo zabo so akusekho isidingo sokuthi baye ezikhungweni sebengakwazi ukuyolanda amaphilisi emakhemisi aseduze nabo so kumnyango wezempilo sobona ukuthi hayike awuliqale lolu hlelo ukuze udikhente abantu abangaguli abadinga nje amaphilisi kuphela balande ngala behleli ngakhona uhlelo lolu lumbaxa ziningi okwenzeka kulona okokuqala nje kuthiwa fast lane esingakubiza ngokuthi shesha lane ukuthi mawungena nje esangweni usuregister ohlelweni ngoba izifo zakho sezistable namaphilisi wathatha kahle wena ngena esangweni uqonde eminyango othize ufika uskenela iphasela lakho ukhipha ikhadi uskenela iphasela lakho ugoduka so ungaloku join ama queue ubhalisa wenzani so okwesibili bese kuba lokho kwama futhi mhlawumbe ukucacisa kahle uhlelo olwakhelwe labantu abasuke sebelanda nje lamaphilisi ezifo esiphila nazo esibeleselayo ibelesela yebo so okwesibili ke kwabonakala ukuthi abanye bayasebenza abantu bagcwele itheku namaphethelo lonke so umuntu uyanikezwa ichoice kulolu hlelo lwesibili ukuthi ayolanda ekhemisi alichuza yena ngakube uClicks ngakube amakhemisi amakhulu oMediRite so uyakuxoxisana nabasebenzi bezempilo ukuthi mina ke nje baseningingenisa kulolu hlelo mina bengichuza ukuthi ngoba ngisebenza ekuthini ngcono ngilande ekhemisi eliseduze nami bese beyamhlelela lokho okwesithathu ke izikhungo zethu ezinye zinamapele boxes amapele boxes akhona ezikhungweni throughout the province la kukhona ibhokisi la elinamagama abantu la umuntu azikhona ukuthi kwikhabethe namba bani ila izofika khiphe khona amaphilisi akhe but okuhle kakhulu ukuthi kuyaxhumana upharmacy director kuyona inkampani esipakishela amaphilisi nesilodela labo pele box uyaxhumana kanye nomnikazi wamaphilisi through iSMS ukuthi amnotify ukuthi amaphilisi akho asehanjisiwe ngedate ethize wena walanda bese kuthi ke kwamanye ama district throughout the province khona uhlelo lwamabhayisikili abamabhayisikili abathutha wona amaphilisi bawasondeze kubantu bayobadeliver kodwa ke lolu hlelo lwalenzela ama district asemaphandleni ama district angenawo la eKZN angenalo lolu hlelo uTheku ngoba sisedolobheni uNgundlovu yebo namajuba so kulama district kasebenzisa amabhayisikili uhlelo lwakhona bayalincoma ukuthi lwenzeka kangcono kakhulu eindaweni zabo ezibhizi kodwa ezingekho busy njengamadolobha amakhulu njengoTheku noMajuba absolutely bese kuba khona ke i-tracking ngoba sino partner abasisizayo usino HST naye ongenelelayo kulolu hlelo one track nalo olwenza same oluhamba emphakathini liyodelivela abantu so ke imbaxa lezi sika CCMDD ezikhona abantu bethu abangazisebenzisa noma yinini ngesikhathi esifanele fulandelwa icriterias kodwa ke la KwaZulu Natal asamsebenzisi lo CMDD
sithi ikhemisi Kubantu. eduze nawe Yebo. noma kubona abantu cha Yebo. ake ngikhombise umlaleli ekhaya igama lohlelo KZNHealthChatDotGov sishapha sila eThekwini eGagasini KwaMashu esinqabanqawini uyayizwela ke nawe ukuthi hayi ke kumnandi kudelile namhlanje abanye ke bangenile lapha kwi-Facebook page yomnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health bese nje befisela umuntu owenza into enhle sithi akangene afisele umsebenzi owenze kahle la eminyangweni nangu kungenile uGradis Stoli uwakaMotokwa Gradis Ntando Motokwa Stoli uthi Ngcolosi Clinic all of them it's like bazalwa ngumama omnye I love you guys uthi baphathana kahle lapha ya kwaNgcolosi eClinic uGugu Joyce Enzame uthi Mrs Madlala umphathi and usister Zuma eGreytown KwaZulu-Natal Pine Street Clinic uthi hayi lapho lapho ave bephathana kahle kuleso sibhedlela kuyasijabulisa ke ukuthi kancane kancane siyibone into ezinhle ekhulunywa ngazo kuthiwe KwaZulu-Natal kukhona abenza kahle ngizogijima ke futhi ngikhumbulise umlaleli lapha ekhaya ukuthi ke angakhohlwa ukuthi ngomhla ka20 kuDisemba ngalo lesithathu lolu esiyakulona ungqongqoshe uzobe efike ngeinkani lapha ya kwaNongoma endaweni lekuthiwa kwaGqikazi TVET College uzobe khona ungqongqoshe ehamba nethimba lakhe kanye nesibhedlela kubantu abantu abangaphuthela ke bephume ngobuningi babo bezothamela isibhedlela kubantu kanti futhi bazobe behamba ne-U equals U youth indaba kuzobe kuyindaba ke ye-youth khona lapha ya kwaGqikazi kwi-FET College bengaphuthelwa kabantu befike ngobuningi babo bezoyitika ngama-services esibhedlela njengoba ubuzwa ke kubuzwa kuthiwa abakhona pap smear and ithatha isikhathi esingakanani makuthi ngiyayenza hayi uyafika nje lapha lisole ikhona i-truck uyangena nje lapha kuthi iqekethu awukuthi izimbuluzi awukuba uphuma njalo so right usuyitholile okwenziwa ayikho into engenziwa lapha siyakuhlinza manje ukuhlinza ke siyalisika ijwaba ukuthi ukuhlinza nakho ukusika ijwaba salitsece silahle lapha ijwaba bayababaza ke bonke sisabasikile kulonyaka bathi hayi kuyaphilwa uthe umunye usezwakhipha ngisho iTV ekamereni ngoba phela bese kuzitshiswa nje ngeTV kubuka iTV kungenziwa lutho hayi manje uthi uyikhiphile uyilahle lapha iTV lokho esike nje ijwaba hayi kuyaphilwa kumnandi eSouth Africa ingakho ke sibaqhuquzela abantu bakithi ka phume omningi babeze lapha kwaGqikazi kwaNongoma so silithucuza ijwabu lapha singadlali konke yonke into ongayithola esibhedlela izobe ikhona uyisheke zonke izifo ongayicheka zona khona lapha ya kuzothi ngolwesihlanu sikhuphuke ngejumane sesibheke le eDumbe namaphethelo hayi masifika lapha eDumbe sizofika ngolwesihlanu izobe khona futhi isibhedlela khona lapha ya Ophuzane Community Hall abantu baseDumbe kabeze ngobuningi babo lapha Ophuzane Community Hall zobe sifikile nesibhedlela ubeshilo kungqongqosho ukuthi ila suka khona ila thunywe khona ufana nokhumbula ekhaya uzobe lapha nje kuChristmas athi uyokhumbula ekhaya uyofika ajabulisa ogogo wajabulisa izingane kuningi ke kuzobe kwenzeka samba nezinto eziningi ezijabulisayo sikhona lapha ya Ophuzane mhlambe ke ngizofisa ukwazi nje ukuthi ke ukungena kulolu hlelo lokhemisi eduze nawe yokuthi ushithi kuyenzeka ubulanda kule clinic vele ubuvele engakwena kwenzeka ukuthi ulanda ngasehholo langakini lomphakathi noma ulanda khona emakhemisi lawa ngingena kanjani kulolu hlelo njengomuntu ke olanda amaphilisi ami Ngiyabonga kakhulu Ntokozo okokuqala nje njengoba sikhuluma ngalolu hlelo kusho ukuthi wena umuntu vele onesifo esibeleselayo absolutely sekufanele ke ngikugqugquzela ukuthi kumele ukuthi usondelane nabahlengikazi noma nabasebenzi bezempilo abasuke bekwelapha bazokunikeza lonke ulwazi kodwa kwanamhlanje kufanele ukuthi ube uwazi ukuthi umuntu owadla kahle wena amaphilisi akho futhi uphuse esimweni esiphila kahle awukhulelwe okay awunaso isifo se-TB ngokwaleso sikhathi yep futhi ungaphezulu kweminyaka ewu18 absolutely so kubalulekile ukuthi uma kuhamba kahle ethi okwelaphayo noma umsebenzi wezempilo kuhamba kahle ngokwamagazi ngoba kufuneka ube stable amagazi akho abe within the norm so kufanele ukuthi ke bese uyacela ukuthi hayi ngijoyiniseni nami ohlelweni lamaphilisi lekhemisi eduze nami ngezizathu ezi1 2 no 3 noma ubabuza ukuthi wena ukafitishi yini noma ukakulungeli yini ukuthi ungathola ungalanda amaphilisi ekhemisi eliseduze nawe no enye ke into mhlambe umuntu angayibuza kuyona ukuthi ke manginayo mina indawo ngoba ngizwile ukuthi niyayihlonza indawo makuthi nje ngasekhaya sinesitolo esifisa ukuthi kube yisona la isiwalanda khona lamaphilisi mina ke nginayo le ndawo noma ekhaya lami ngiyalibona ukuthi livuleleke ngokwanele ngiyafisa ukuthi abantu bekwazi ukulanda amaphilisi la kwami noma esitolo sami
yiphi into ekufanele ngiyenze mangifuna ukubhalisa ke ukuba ngaphansi kwalolu hlelo akusimini olandayo kodwa ngifuna ukuthi kusetshenziswe indawo yami ukhipha mhlambe siyisonto siyafisa ukuthi kusetshenziswe isonto lethu ukuze abantu belande imithi eduze yiphi ke imicikilisho kumele siyilandele kulula lokho Ntokozo useyibonile umuntu ukuthi indawo yena ikhona injani le ndawo kungakube indawo ehlanzekile ngaye kube indawo well ventilated khona iyaphefumula yini indawo amawindi iyakhiyeka yini le ndawo kungaba kuhle mayengaba nalo i-backlog guard ngoba kungagqekezwa kuntshontshwe namaphilisi kungakuhle kakhulu mangabe isigcekeni elibiyiwe elinesanga elivalwayo ukuze se-ensure safety ne-security yamaphilisi ethu okubaluleke kakhulu ukuthi umnikazi lo onesifiso akabe nolwazi necomputer ngoba uzobethola ama-emails aphuma ka-Pharmacy Direct ebuye akwazi futhi ukuthi askene amaphasela lawa asuke efikile from Pharmacy Direct then ke thina okwethu ukuthi mayeseyibonile indawo yakho ukuthi hayi le ndawo ingakulungela sinalo ithimba eliphumayo liyobheka indawo u-pre-assessment before size simxhumanise no-district pharmacist oyena okhipha ama-forms ukuthi aregister in terms of ukwazi ukuthi abe nayo akwazi ukuyivula le service emzini wakhe so uma eseqedile lapho kune-training futhi ephinde yenziwe ezinjengokuskena nokuthi ama-procedures ahambisana nokuthi akwazi ukuxhumana no-Pharmacy Direct abasebenza khona bayawazi futhi awunabo futhi ubuhiqihiqi then ke usengasithinta siwumnyango sizomxhumanisa no-district pharmacist akwazi ukumlekelela ekutheni aregister ka-Pharmacy Direct akwazi ukuthi abantu bazolanda kwakhe hlelo kuyintokozo enkulu ukuthola ithuba lokuxoxa nawe noNhlanhla Masonto angithi ngisho kahle Yebo. phela ngisuka le phesheya mina manje amagama buyangihlule mangiwasho nje yenza ukuthi hayi umfana ophesheya kothukela lo uthukela ngisho phesheya kweyilwane cha siyabonga kakhulu mfowethu ngesikhathi ohlala usipha sona ngiyathemba ukuthi abantu bekhaya sebebacacelile ukuthi mawukuthi ngumuntu osebenzisa amaphilisi embelesela ngingakwazi ukuthi ngithola indawo eseceleni kwala ngihlala khona uze ngaloku ngihlale ngigibela ngiyesibhedlela makukhona indawo eseceleni kwala ngihlala futhi ungabuza wena la uwalanda khona ukuthi ayikho indawo la engingakhona ekhipha wona lamaphilisi mawukuthi ayikho khona kodwa siyibonayo ngoba thina sibaningi mhlawumbe endaweni siyabona lapha kulo muzi kaSimanibala ngaphepha amaphilisi ethu mayekhona siyakwazi siyocela futhi eminyangweni sicela nisilungise ukuthi siwalande kulo muzi noma kulesi sitolo noma kuleli clinic noma kulesi sibhedlela noma kuleli sonto into enjalo no siyabonga kakhulu mfowethu cha ngizothatha lethuba ke ngikhuphuke ngejubane ke lapha ngibheke insizweni engikhonze kakhulu einsizwa ngoba ngihlale ngiyibona ngithanda neuniform yabo yabona ke ngiyafisa nami ke ngithungelwe yami ezobhala absolutely ibe yinto bese ngigqoka ke inalezi imendlela lezi enazo cha ngithatha lethuba ke ngibheka lapha yami kuthobani bheki Madondo oyiparamedic sub district manager yala eThekwini wethu bani awusithathe nje kancane usitshele thena ngiyazi ukuthi nina lolu hlobo lomsebenzi akusilo uhlobo olusadume kakhulu abantu abaningi abasha basafisa nokwazi ukuthi ifundelwa kuphi into yeparamedic kwenziwani iziphi izifundo kufanele ngizenze esikoleni kwasha kwacima ngizocela ukuthi mawususitshela ukuthi ubani okabani ukusihlebele nje ukuthi wafunda phi ukuze uqale manje ufundele uparamedic wawenzeni esikoleni kafushane nje ukuze nonesifisa ekhaya ukuthi uyafisa ukuthi ahambe neambulance ahlenge abantu ezingozini makusuke kunengozi la kusuke kwenzeke khona noma ngabe yini engamela ifundele esikoleni kufundelwa phi ke bona uparamedic lobu usibeke nje sithombeni kafushane nje ngiyacela awusitshela ukuthi ubani okabani usuka kuphi bese usipha ke le background engiyicelayo ngiyabonga kakhulu futhi Ntokozo igama lami nguThobane Bheki Madondo ngine qualification i-advanced life support njengamanje ngingu-sub district manager wosizo wama-ambulance akhandela isifunda seTheku esingase Pinetown muhle umbuzo wakho baba ngiyabonga kakhulu siyawadinga ama-paramedic mina ngifunde e-DUT i-Durban University of Technology lapho ngenze khona i-course engango-4 years it was bekuyikhozi e-interesting kakhulu yebo
ukuze ufinyelele kuyona kufanele ukuthi usasesikoleni kube khona izifundo ozikhethayo ezizokuvumela ukuthi ukwazi ukungena kuyona. Absolutely. Ngingabala njenga mathematics, ngibale ibiology, ngibale i-physical science. Lately isiyangena ke ne maths lit. Okay. Ngokushiyana kwama point wakhona. Abafundi bakamatikuletsheni bayayazi indaba yama point. Yebo. No, kumaleke ngani ke ukwazi i-first aid kakhulukazi njengoba sisema holiday ka December. Yini ebalekile ngalento le ye-first aid? I-first aid ibaluleke kakhulu. Ngingayichaza ngokuthi usizo lokuqala. Usizo lokuqala silithola kubantu abaseduzane kwethu ngesikhathi sesigameko. All right. Ayafonelwa ama-ambulance ukuze afike. Kodwa ngesikhathi i-ambulance ingakafiki, yes, kungasiza ukuthi kube khona umuntu okwaziyo ukuthi abambe laphayana kuzibaziseke ukulimala noma ukugula. Mhlawumbe omunye ke uzoyibuza ukuthi ke ngesikhathi nje ngiqhamuka ngoba uyazi ukuthi uqhamuka nje ubuyibona imoto ipini iginqika iphenduka kwashawacima yini niye nithi esalindile lo oyibonayo isimo senze ukuthi uyanibiza kwashawacima yini eneniqhuquza ukuthi angabe yenza kuyisini ngaleso sikhathi leso kodwa engeze mhlawumbe ukutemperature nezinto ezithile futhi ukuthi igcine sekuba nobungozi. Yebo, kubalekile ngiyabonga kakhulu ngombuzo wakho baba. Okokuqala okubaleke kakhulu ukuphepha kwakho wena othanda ukusiza. Okay. Shuthi indlela ozomisa ngayo imoto yakho makuyisigameko sasemgaqweni. Ayiphephe isuke emgaqweni ingabi ngizothe bangenye ingozi. Yebo, ingenze enye ingozi yesibili. Absolutely. Yebo. Kubalekile ke ukuthi uzame ukumfonelela iambulance loyo ombandakanyeke kuleyo ngozi. Ngalesikhathi usalindile ke usizo lolo ole ambulance kubalekile ukuthi ukwazi mhlambe ukumsiza uma ngabe opha. Okay. Kubalekile futhi ukuthi kungasizi kakhulu ngoba njengoba kade usuke washo kuyenzeka ukuthi uyasiza ugcine sewona. Kodwa ukopha iyona into okubalekile ukuthi imiswe. La kuphuma khona igazi litsaza. Ngiyabona nali yatsaza bese ngivele ngifike ngithi nje ngqinga omunye la liphuma khona. Mhlawumbe sekuyiphutha nalokho. Kuyiphutha impela Ntokozo ngiyabonga kakhulu. Kubalekile ukuthi igazi lakho lingathintani lo muntu for ukuphepha kwakho. Okay. Ungasebenzisa ibhandishi mawunalo uqeqeshiwe nge-first aid. Okanye indwangu ehlanzekile uma ikhona lapho. Bese uzivikela izandla zakho. Nawe usungagcinazela ukuthi igazi lingaphumi ngokusheshsha. Mawukuthi izandla ivikelekile. Mawukuthi izandla zivikelekile. Ngikuzwe ke uthi kubalekile ukuthi sithinte abama-ambulance. Yazi mina mase ngifica ingozi ikhanda lami like lidume ngikhohle kwa inamba ye-ambulance le. Yiphi inamba eshayelwayo mangifuna i-ambulance? Ngiyabonga baba umbuzo omuhle kakhulu. Okokuqala kubalekile ukwehlisa umoya. Okay. Ukuze ukwazi ukulalela kahle kulozo obukhuluma naye. Uphinde ukwazi ukuphendula ngendlela ekahle. Absolutely. Sinenombolo ezimbili zocingo. Sino 10177. Okay. Otholakala ngelandline uphinde utholakale nangocingo lomakhalekhukhwini. Absolutely. Ngeshwa ke luyakhokhisa ukusebenzisa leyo namba. Bese kuba khona enye inamba yesibili eyenzela ukuthi isebenze kumakhalekhukhwini bodwa. 112. Zilula zombili izinamba 10177 no 112. U112 nake njengoba dengishilo usho owamakhalekhukhwini. Udinga nje ukuthi ifoni yakho ikwazi ukuba ne-battery ikwazi ukona bese uyakwazi ukufona. Awudingi ngisho iSIM card. Awudingi ngisho iSIM card. Awukodwa Nkosi yazi ni uhulumeni oqhubha kakhulu. Mina ngeke ngazi kubuka nje ngibuka abantu ngidlula ukuthi ngizoyithatha phi airtime yokufona. Ngizale sengidlula. Bengathi kudingeka nje into ngisho ubhopopho. Yebo, ubhopopho impela. Okubalekile ukuthi ngale 10177 ingena kwi call center eseduze nawe. Kodwa le esikhuluma ngayo u112 ungena kwi call center eseGoli. Shuthi kuzomela usisho isifundazwe kusona nedolobho kulona bese bekufaka ke kwi control center eseduze nawo. Absolutely. Cha siyayijabulela ngempela yonke lento kodwa khona ke lo munye ozothena ke ngiyezwa ukuthi cha la bebegingene emoto ufune khona into oyishilo la ebalekile ukuthi qala upake kahle nawe imoto yakho phephe wena qala bengakaze nami nginotice ke ukuthi angifasi handbrake nje mangibona ingozi ngehle ngigijime ngiyosiza sengiyayibona nawe sengingagcina nami ngicishe ngigaxele but ke khona la sisekhaya
nangu useshiswa amanzi nangu usefaka umlithini esibasa nje phansi lapha exhibeni uthi siyakhwezela konke kuthi ukukhwezela sathi siyakhwezela sinengane encane egijimayo idoko seliyawa liyayishisa ingane yiphi into yokuqala ekufanele ngiyenze sisazonibiza niseza nisendleleni Ngizophinda ngisho futhi ukwehlisa umoya. Yebo. Bese ufonela lezi number bekade ngikhulume ngazo. Absolutely. Ngingathanda ukuthi umphakathi wethu ungathanda ukufaka izinto esilondeni sokusha. Okay. Sihlangane nensipho egcotshiwe kuthiwa iyasiza noma yiqanda. Yebo kodwa phela mawuhlihla ngeqando nje ukuthi kungabe sekusha kuye phansi kakhulu. No. Ukusha kudinga ukuthi kupholiswe. Okay. So kufuneka into enjengamanzi ompompi ahlanzekile. Mengithi kupholiswe hayi amanzi ano ice. Okay. Ngoba sizosuka esigodole futhi okungase kube inkinga futhi. Yebo siyathela njengamanzi lapho sikhave ngendwangu ehlanzekile if kungelona ibhandishi. Information ke nisweni idinga mawukuthi umuntu uyafona ngoba ngiyafona la ngiyaphenika mfowethu naye imoto iqhamuka ihaza lapha ibihamba 120 speed ngambonta yamhlula ama brake wayibamba yapina yandiza niyayidinga yonke le information yiphi information enidingayo nina mayefona umuntu afuneka ahlale kukho nje nakho qaphu ukuze nisheshe nikwazi ukusukanisisa. Ngiyabonga futhi Ntokozo kumbalwa kakhulu esikudingayo kufanele ukwazi ukuchaza uhlobo lesigameko. Okay. Ukwazi ukuchaza ukuthi isigameko sikuphi. Yebo. Okunye njengoba ngishilo ukuthi ufuna ukwazi ukulalela uphendule kahle basuke sebekubuza ngokudinga kwabo. Okay. Yebo ngokudinga kwabo information uzama ukubanika lokho abakudingayo kuyaye kusheshisa ukuthi ambulance ifike. Yebo ayiduki zonke lezo zinto. Umlayezo kwena ningawukhipha siyazi nizobe niqanase zonke izinkalo ngithe ngiqalile ngiyabona mangihamba emgaqweni emkhulu le ko freeway ama ambulance ngiyanibona nimile ngiyakwazi ukudlula nginephu drink mangidlula noma uyaniphazamisa uneme night ngibakwazi futhi abantu ukudlula benixoxise nje njengoba niphumile nje nomlayezo wenu ke uthini ngama holiday. Sikhishelwe ukusondela kubantu so abantu abasondela kuthina akuyona inkinga again masisemgaqweni ungavali umgaqo ngoba ufuna ukubona thina yebo ungabe usupaka imoto naba ushilo uma absolute lapha ku radio wathi sidlule sinawo bhatata namadumbe akuvumelekile ukuthi sithola izipho kanjalo indlela yokuthola izipho iyayidlule kuyiphathimandla indabende kanti manginibona nje nafuneka ngiqale ngiyojika head office eNatal eMaritzburg before nginilethele ubhatata kathi ayindi indaba cha siyabonga kakhulu singathemba ukuthi umlaleli ekhaya ke utholile umlayezo ngithatha lithuba ke isikhathi esingasekho kuthina ngikhumisa abaleli ukuthi igama lohlelo KZNHealthChatDotGov silishaya mnandi namhlanje siseDurban eThekwini eGagasini ngikhumbulise ke abantu bakwaNongoma bengishilo ukuthi siyeza lapha nya ngomhla ka-20 December njalo ngomhla ka-22 December sizobe silapha ya ukhumbule ekhaya lapha endaweni yaseDumbe iDumbe ke ingaphansi kwaseFried noma iseceleni kwaseFried ngeke mase ngifike eFried bese ngidlulela khona eDumbe ngiyathemba ukuthi indawo ezakhalene kodwa ke sizobe sikhona lapha ya eDumbe ngomhla ka-22 uLwesihlanu sofike silishaye khoma futhi oluhlelo khona lapha eDumbe labafuna ukukhonza nje befike bezokhonza lapha ya ophuzane community hall kanti lapha kwaNongoma U equals U youth indaba isibhedlela kubantu sobe sikhona ngomhla ka-20 ngolwesithathu sizobe sikhona lapha kwaNongoma kwaGqikazi FET College nifike ke nizomemeza nani nithi absolutely into emnandi ke ngibona into umnyango masihamba awusahamba wodwa sihamba nabadlali manje beshashalaze kunomdlalo abawudlalayo lapha na ojabulisa abantu ogadla ngestarring ngangizwe mafuna ukuthi khona istarring uBrenda umntaka Mhlongo waBrenda lento boy starring zonke indawo yafika istarring nasemdlalweni weshashalaze istarring inogcobo ihamba nogcobo phakathi yamukelani ngezandla ezimhlophe nango uBrenda umntaka Mhlongo awubabingelele ngendlela yakho mfowethu. Ngiyababingelela bonke abalaleli baba uMaphisa. Absolutely. Yes. And ngiyakuzwa ukuthi uyalalela uhlelo lwethu lana kwa health. Ngiyalalela. Lokufundisa into eziningi. Okuningi. Absolutely. Sinibonile ke manje ninomdlalo enwenzayo nabanye babafowethu uzositshela ukuthi niusebenza nobani kodwa niyagadla ngawo emphakathini nidlulisa umlayezo. Ngabe
obani uhamba nawo kulomdlalo futhi yini le message eninika abantu. Okay, abantu esisebenzisana nabo kuona lo mdlalo siba u4. Absolutely. Kukhona amawele aseChesterville, bese kuba uSizwe Mdlalose, Absolutely. bese kuba yimina uBrenda Mhlongo. Absolutely. Yes, ama-comedian lawa amanye bese kuba uSizwe uyaziwa ke nje nako TikTok wakamdlalose futhi aphinda abe artist and then uBrenda wakamhlongo. Siyakwazi na TV wena na kufilimu. Nakuzona lezi zaseshashalazini. Nakulishashalazini. Ngaphesheya kwezilwandle. Nala kwaMashu esikhona bayakwazi. Kanti kuphi la ungaziwa khona? Nkosi yami. Mhlambe ke ungathi ke uthini umlayezo enifuna ukudlulisa kubantu ngalomdlalo? Uyazi bamaphisa sizokhuthaza nje la ukuthi abantu abadla medication. Uhulumeni usayilethile, uyiletha kuthina kubantu, abantu abadla imedication. Kune program ke la ethi you is equal to you. Ufika unikezwe imedication kuthiwa yidle for 6 months ukuze ulibone igciwane emzimbeni ukuthi liyehla kodwa ungayeki ukidla. Qhubeka uyidle ungagcina usofana nomuntu onganalo igciwane emzimbeni kwena. So sizokhuthaza lokho nje ukuthi cha idla imedication. Ngeviki edlule noma amavini amabili adlule saxoxa nensizwa yakamdlalose inalo igciwane ithandana nodadewethu onganalo igciwane. Ithi iwadla kahle amaphilisi futhi ya exercise nokudla ekudla iyagada ukuthi ukudla okright. Iyona yonke leyo message igciwane emzimbeni sebekwazi nokuthandana bakwazi nokwakha ingane iphuma ingenalo igciwane. Exactly. Iyona yonke leyo message wena babamaphisa esiphushayo emphakathini because sibonile ukuthi igenge leya manje ayikazi experience ukubona umuntu egula. So bathatha noma kanjani bathathe kancane benze umuntu a default angadla amaphilisi aphuza utshwala ahlalela utshwala. So sizokhuthaza ukuthi awukume kancane utshwaleni. Absolutely. Udla amaphilisi uzoba right uzokwazi futhi uphinde ukuthi ngelinye ilanga uyithole unomndeni. Ngibonile ku story senenye insizwa isingena icwile inkambeni ithi kuphelile ngami manje. Angithi lelo themba abantu esizolikhuthaza cha musuke ukulahla ithemba. Dlana lento ekuthiwa yidle imshanguzo ngoba usangaphila. Alikho igciwane elibulalayo njengamanje if udla medication ngendlela. Absolutely. You equals you. Yes. You equals you. Mawukuthi wadla kahle amaphilisi kungenzeka kugcina lingasabonakala igciwane emzimbeni usuba umuntu ophila impilo enormal uthola izingane engasulelekile awusalidlulisi nawe igciwane komunye kodwa konke lokho sikushilo sisamile kuthena abantu bengayeki kodwa ukuphuza amaphilisi mayiseyibone ngathi usengcono siqhubeke ke futhi nokuyivikela nokuyivocavoca siyivikele nangokusebenzisa amakhondomu sisebenzise zonke lezi zinto ebekade ibekiwe vele ukuthi ezokuyivikela. Mabro awudlulisa message ka Christmas nanokuthi ubathethe useza kubo uyeza lapha eDumbe uyeza lapha yana kwaNongoma awubatshele ayikho indawo esingeke sihambe kuyona masahamba nawo nje lo mnyango lokwezempilo sizofika kuyo yonke indawo sizonikhuthaza nje kuphela ngicela siphephe njengoba ku December asiphephe ake siyeke ukuthi sithathe inkambi zika Faro siphuze bese siyongena ezimotweni ngoba kona lokho ikona okuzosibulala kakhulu. Kumbuziseke futhi nabasilandela ku TikTok ukuthi sizobe sikhona ke ngomgqibelo lo esiyabona ku TikTok sobe sino dokotela wethu lo wegagasi esihambisana naye uyangena ke ubuze noma ngabe imuphi umbuzo ofuna ukubuza kuNtoko Maphisa KZN Health PRO yona hand leyo ozongena kuyona ukwazi ukuthi ulandele uhlelo KZN Health Talk kwa TikTok. Singena kahle kakhulu ngalomgqibelo ngo8 o'clock ebusuku siyacela abantu bengene besilandele sikwazi ukuqhuba ukuxoxa ngezifo nangempilo yethu kodwa sixoxa nodokotela ochwepheshe ngale kwalokho kulolu hlelo asivalelise sithi kulungile ke bye.